Awusekunjalo ngempela ukuthi Manzonzo umfo wamahlobo lophansi onongoma ngaphandle kumosha isikhathi angeke ngihlale kuzo indaba engikuphosele zona ezokuthi ungize umlando mfowamchunu sekuphindile-ke futhi lokho muva nje njengoba esejwayele njengomuntu ojwayele ukusukela abantu. Usephinde wamsukela-ke futhi esukela yena uTshatha umfowakagodo lapho embiza khona ngemvu ethi yena futhi ngakamyeke kumbhoka wasethi kuyoze kuxolisa uTshatha ngempela ngoba yena uzolokhu wabalile nje magabile endodeni wasethi uTshatha uyogcina kukho ko-Facebook kumkolodela wathi yena uzolokhu nje zikhala enyameni. Ayilalele-ke le video mase sizokuphawula kwakho lapha ngezansi ukuthi uyibona kanjani le audio le yabo izophelelaphi. Ngumfo wamahlobo wayengidede indawo ngiyabonga. Abafana bangazansi insizwa zingenhla siku-4th Industrial Revolution. Hawu khothwana bafana bakithi ngeke nguyeke ngakuphubuza ubiki wami lona engawuniwa abasemzini ushuqula abaduke namaphinifa nje imvu yami le uyoza aphumele obala tsheniza uthi uyangesaba ngeke ngimiyeke bafana bakithi ngiyekeni bafana mina ngizobala amagabelo nje ukuthi isihlangu sawo lensizwa yena uyogcina ukuphendula ngenhlamba lapha ko Facebook ngimshanga umsizwa yena uphendula ngenhlamba kanti ubani nina phakathi kwethu ngisho ngathiwa kube nokhetho lokwazo lonke ngiyafunga baba ngingamehlula ngamani qanda ho yini yona le wozizwa yodwa kwabo sikuze ngomunesweni asidlali phela awuyethi inkandla amahlathi amnyama madoda Subscribe, usitshele zonke izishisa